Mbukeli masibulise namhlanje umhla wesixhenxe kweyomnga kweziveki ezidlulileyo besoloko sikhala ngelanga kodwa ke ngalentsasa sivuke kupholile noko man kukho nje nemvula ezingephi ebesizidinga kunene kaloku ixesha lasehlotyeni lixesha lisetyenziswa kakhulu ekulimeni izinto ezifana nombona mbukeli ngoko ke amaqhabaza nje amabini amathathu angawenza umahluka ngoba isintu sithi ucuntsu akafani tu noshici xa sijonga ke mbukeli kuvimba wethu sithetha nje ibali elohlukileyo ngoba kaloku thina asichatshazelwa yi-climate change soloko nje siqiniseka ngovimba ngisidlo ke esinesondlo nokuba ke kumnyama entla ndimlo ke okhalosaka lubisi uMandlo ngothi ndihamba naye uMamtshali Mbukeli siyakubingelela ekseni ngovivi lokusa kusile akusekho kwenza ngokunye ayikhahlelwe bolezo ngubo kuvukwe ayikho inkomo yobuthongo njengenjalo ke umchili wesidwabo sila nathi sokwethulela inqopha mlando yohleli ekhaya jikelele igama lami ngunoxolo kwaMwali ihlaba nganelimhlophe qwa intokazi yale ondini esishamthethe esidala sesifundazwe njengamanje ngembukeli njengoba siqala nje ke uhlelo ake sibheke ihamba phambili Inkohlakalo kanye nokungayiphucula impilo yabantu izona izathu ezinqala eziholele ekutheni anqume ukusula kwelungu eliselimkantshubomvu ku-ANC uMavuso Msimanga. These people want the money that they never worked for, including liquidating the African National Congress. Unobhala Jikelele we-ANC ufikile mbalula uthi izigrogriso ezisuka kwinkampani ezinze KwaZulu-Natal iEzulwini Investments zililize. Sanibonani umpumi lo ngisinje niqhubekani nibukele ekhaya jikelele nisitholele isport entertainment kanye ne-current affairs mina nawe sophumelela noma ngabe sebemelene nathi thando lwethu lomelele noma kungaphelo kwalomhlaba ekhaya jikelele ncwa. Ingwevu yeqembu elibusayo kulelizwe iAfrican National Congress uMavuso Msimanga uthi inkohlakalo edlalubi ku-ANC kanye nokwehluleka incaca kweqembu elibusayo ubhekana nezingqinamba ezikhungethe izwe yizona zizathu ezenze ukuthi anqume ukwesula eqenjini aselisebenzele iminyaka engaphezulu kwengama-50 umhleli wezindaba zokubuswa kwezwe lapha eSABC umzwandile kwaMbeje uphawulile ngokwesula kukaMsimanga eqenjini. If this letter had come through over a year ago, I certainly would not be surprised, given the stance and how he has been critical of the ANC and the direction and the leadership. But what surprises me, Mbali, is that this is someone who just a little over 3 months ago was elected as the deputy president of the Veterans League. Remember, the Veterans League is supposed to be the one that guides, assists, advises the broader ANC movement. But for someone like Mavuso Msimanga to live just like that, so it's a huge loss for the governing party. And in fact, I think when the ANC sits down and reflects on this, they will have a lot of soul searching to do. But as I've said, Mbali, if it had happened a year ago, I wouldn't be surprised because his stance was very, very clear. In fact, he's been very critical of what has been happening. But I thought he had perhaps found a way back into the ANC and perhaps working towards obviously renewing the ANC as they've been saying. Unobhala Jikelele we-ANC ufikile mbalula uthi akukho umuntu uza kuthatha izinto zalombutho emva kokugrogriswa inkampani ezinze KwaZulu-Natal iEzulwini Investments xabe le nkampani ithi eliqela lityala imali engapha kwekhulu lezigidi zerandi. ANC iyaphikisana nesikweletu sezigidi engaphezulu kwekhulu zamarandi futhi izonikela enkantolo yomthethosisekelo ngalolu daba. Unobhala Jikelele waleli qembu ufikile mbalula uthi iqembu lakhe lixhatshazwa wosomathuba kanti lizwe yilwela lempi. Le nkampani yaseThekwini nayo isonga ngokudla impahla ekomkhulu le-ANC uma ingakhokhelwa. They can take those chances to liquidate the ANC
We'll fight it legally and otherwise. Any possibility of liquidating the ANC. So these people want the money that they never worked for, including liquidating the African National Congress. Amanye amalungu e-ANC amadala asegxeke izinqumo ezathathwa iqembu kusayiwa okhethweni lwango-1994. Uhlalo we-ANC kwazwelonke uGwede Mantashe uthi ezinye zalezi zinqumo zivimbela uhulumeni ekwenzeni izinto ezimqoka. ANC is in charge here, but the state is run by other people. Yes, it's not ANC members who run ESCOM. It's not ANC members who run ESCOM. It's South African citizens who are employed based on their qualifications. I-ANC izokwethula umqulo wayo wezethembiso zokhetho mhla zingama-24 kuNhlolanja wangonyaka ozayo enkundleni yezemidlalo eMoses Mabhida eThekwini. Ngingusamkele Maseko, ngibikele izindaba ze-SABC eGoli. Usodolophu masipala wasemngeni KwaZulu-Natal Chris Papas ukhuphe imbuyekezo yekhulu lamawaka erandi kuye nabani nawo nokuthi ancedise ekufumaneni abarhanelwa ababulala ngokungenasini uceba we-DA uNhlalayenza Ndlovu. uNdlovu udutyulwe wabhubha kwikhaya lakhe eHowe kwiphondo laKwaZulu-Natal kutshanje. Njengoba ukhetho luya ngokusondela kuningi okuqhubekayo kwezombusazwe. Ngokwembiko abaholi be-DA bahlangane nowayengusihlalo we-First Rand uRoger Jardine ukudingida ukumenza umholi walolu mbimbi. There has been no discussions relating to a joint presidential candidate for the charter. The charter agreement recognizes the individual identity of each party and the imperative for each party to grow its individual electoral support with a view to advancing the prospects of a collective majority for the charter. It is understood that this requires each party to advance its own offer to the South African people within the context of this agreement. uJardine wasebenza njengomqondisi jikelele womnyango wezobuciko namasiko kanye nezobuchwepheshe ngezikhathi zama-90s. One of the strategies would have been that it's better to get someone who might be seen to be neutral, but at least as this person can be acceptable, to be seen as someone who can bring hope. Maybe that is a strategy that they think it might work for them. Abahlazi bezepolitiki nabo sebephawulile bathi ukuze lokubusa ngokubambisana kusebenze kumele kube khona ubuso obusha obuzoba ngumholi. Njengoba imikhankaso yokhetho iya ngokushuba noxhaso lwezombusazwe nalo lubhekwe ngabomvu. You would still have funders who are making a contribution without any expectation. And at the same time, you would have funders who would expect things to be done in a particular way and therefore able to influence the direction of the political party because they are actually funding. Kusenjalo ANC isigxeke iDA ngokusebenzisa ubuso bomuntu omnyama ukheha abavoti. Kuhlahliselwe inamhlanje kulalela kwesicelo seBailey somsolo wokuqala uEmmanuela David osola ngokugqekeza eplazini kaMengameli uCyril Ramaphosa iPhalaphala esifundazweni iLimpopo. Lokhu kwenzeke enkantolo yemantshi yaseBilabila. Basola uEmmanuela Davis Floriana kanye noNdilisho Joseph babhekene namacala okugqekeza ngokweba kanye nokuhlela itulo okugqekeza ngenhloso yokweba. uDavid yena-ke ubhekene elinye-ke icala ukushushumbisa imali. Emzameni wakhe-ke wokuthola iBailey, uDavis utshele inkantolo ukuthi uzoliphika icala wathi angeke alibalekele icala. Uthi uma efuna ukubaleka ngabe kade abaleka, uthi unezingane okufanele azondle, umndeni wakhe uthembele kuye. Umphenyi wecala lawo Lieutenant Colonel Ludishnell nenkantolo ethe abezindaba bangasebenzisa izwi lakhe utshele inkantolo ukuthi umbuso unecala eqinile. Ephikisa-ke isicelo seBailey sikaDavid utshele inkantolo ukuthi abakwazanga ukuthola imininingwane yekheli lakhe. During the investigation, I could not determine what the applicant's regular permanent address was. I had obtained various addresses during interviews with witnesses and from documents provided by banks, lawyers, and from open source information. Uluntu lwaseDiepsloot luvakalise udano kukwanda kolwaphulomthetho kule ndawo. Abantu abasixhenxe baquqiswe ngomlilo babhubha ngempelaveki kwaye phezolo amadoda amahlanu avele enkundleni. Ityala lamadoda amahlanu lihlehlisiwe umhla we-13.
Umndeni kaKahle Komputhu uthi akukho bekumhlanganisa nobugebengu kanti manje ufuna ukwazi ukuthi kungane ebulawe kabuhlungu kanje noma ngabe ngazange etholakale nesibhamu. Kholakala ukuthi umphakathi uzwe kuqhuma isibhamu wabe usuthi ungathi labo basolwa abahlanu bavalelwe babe sebeshaywa bashiswe ekseni ngomgqibelo kanti abanye futhi ababili nabo benziwe lokho kodwa ngolwesihlanu. Uke waboshwa wasuspectwa ngefuneral yomunye ngokufa komunye ubaba nje. Waboshwa ngithi makaphuma azange bathole next waphuma. So ngicabanga ukuthi ibheka isigebengu esikhulu kangako emphakathini bekanye ngaza kukhishwe from the first place. Umphakathi nawo ukhala ngokuthi amaphoyisa endawo ayehluleka ukwenza umsebenzi ngendlela efanele kanti futhi ufuna zivalwe isiteshi sawo lamaphoyisa. Amaphoyisa babuye emva kwesikhathi icommunity ithathe izandla umthetho ezandleni. So ngesikhathi sidubula futhi abanye laba babalekile balecwa icommunity. Ngatshela amaphoyisa ukuthi hambani igijimise labantu laba just nje isiren. Omunye umholo umphakathi uthi okwenzeke ngempela sonto bekungagwemeka. What we have witnessed here in the past weekend is because of the community that is leaderless. The community, they are leading themselves. There is no proper guidance from leaders of when there's a situation like this, what must happen. AbakwaZidlodlo basaphenya mayelana naleli cala. Imindeni yezisebenzi zasemayini Impala Platinum kanye nalabo abebezokhalisana nayo bahlanganyele enkundleni ezemidlalo yasehostela iSimunye eRustenburg enkonzweni yesikhumbuzo sezisebenzi eziyi13 eyishona ngesikhathi kuqashuka intambo yekheshi izisebenzi ingena ngalo emgodini ngesonto ledlule. Amakhulu ezisebenzi zasemayini kanye nemindeni yabashonile bahlanganyele enkundleni yezemidlalo emayini Impala Platinum ukuzobhonga emswanini. Abayisishiyagalombili kwabaphangalele badabuka eEastern Cape. Imindeni ithi lahlekelwe kakhulu kanti isola imayini ngobudedengu. We are really wounded because xa sicinga nzulu sinayo into ehambe ithi ibe khona carelessness. Leyo yona inakusuka ncam because one of the things esonzakalisayo sohlukene nabo sinezicwangciso kanye sine plans zamakhaya wethu. Abebethamele lenkonzo yesikhumbuzo kubalwa kubo iPhinil kaNgqongqoshe wezamandla namagugu ambiwayo nelinxuse izimayini ukuthi zikubeke eqhulwini ukuphepha kwezisebenzi. I am stating here today that if the mining houses cannot mine responsible and safety, then they must not mine. Umengameli wenyana yezisebenzi AMCO uthi kuyakhathaza ukungaphephi kwezisebenzi emayini. They pay the ultimate price. If it's not with their lives, it's about their limbs. Uma umsebenzi wasemayini impilo yakho awuhlukanga nokuthi death sentence. Kulindeleke ukuthi izisebenzi zifihlwe kulempela sonto esiya kuyo. Ezingamashumi-30 kwezilimele zisesibhedlela kanti eziyisishiyagalombili kuzona zisesimweni esibucayi. Singathanda ukulumkisa ababukeli abanenhliziyo ziethe ngelinqaku. Luphila ngoloyiko usapho lentwazana eneminyaka 19 yaseJericho eMntla-Ntshona eyabulawa yaza yanqunyulwa amalungu omzimba. Njengoba kuqhubeka umkhankaso wezinsuku eziyishumi-6 wokulwa nodlame olubhekiswe kwabesifazane nezingane sekuphinde kwaphangalala omunye wesifazane ngesihluku. Umndeni wakhe usale ushaqekile. I don't know them, maybe they know us. Even when we go to bread, maybe they can see you, maybe they can kill us also or do whatever they want. We are not safe as a family also. So we need a serious justice for us to, so that we can have peace and closure in our lives. Ukhonze Makhubela kukholwa ukuthi walandwa emsebenzini abesilisa abane wagcina engafikanga ekhaya. Bana ba rona haba safe. Kafushane uthi izingane zethu aziphephile, asazi ukuthi uhulumeni wenzani ngalezi gameko, akusiye ukhunsi yedwa owehlelwe ilomshophi. Yabanyana babahlokofetse. Ishoshovu zithi kuyakhathaza ukuthi lesi sigameko senzeke ngalesi sikhathi salomkhankaso. We have been fighting and we thought that the community is fine with the gender-based violence, no gender-based violence. So we are surprised what happened.
I don't think they are from this community. I think they are outsiders. Amaphoyisa asaphenya ngalesi sigameko. Asenqanqa abangaba nolwazi ukuthi baxhumane nawo. Beluphezulu uhebo lwerandi ngesikhathi kuvalwa ezimakethe izolo ntambama. Irandi libizwa 18 rand 80 edoleni lasemelika libe u23 rand 71 cents kupondo kanti lingu 20 rand 32 cents ku euro. Ipula laseBotswana libizwa 1 rand 36 cents. IJS ivala inkomba yezabelo iphezulu. Igolide libiza $2,030 i-ounce, iplatinum ibiza $904 i-ounce, uwayila ongahluziwe ubiza $75.86 umphongolo. Okamanje ke mbula sisiqhu ngapha ngaseyitolo siyokhokha izikweletu siyabuya nje ngemva komzuzwana. Sibambe ngazo zosibini imbukeli weEkhaya Jikelele ngokuba usahleli nathi. Usodolophu wasemngeni uChris Papas uthi kukho ulwazi abathe balifumana olubonisa ukuba ukubulawa kombhexesho inhloko weDA kwelibhunga kunefuthe lezopolitiko. Okuke ukuthethe kwinkomfa nonondaba ngentsasa yayizolo. Ebethetha ke ngomba wokubulawa kukanhlala yenza Ndlovu kwikhaya lakhe eMashoshoni phambi kwenkosikazi nabantwana bakhe eneminyaka ke engamashumi amahlanu nesithandathu. uNdlovu ke udutyulwe enhloko wafunyaniswa ukuba ubhubhele kwindawo yexhwayelo. Uqonda banzi ngalomba siqhagamshelana ngeZoom nosekela sihlalo weDA KwaZulu-Natal uSithembiso Ngema. Mnumzana uNgema, masikubulise sikwamkele enkqubeni nangobna nje inhliziyo yezenu ziluhlwili ngenxa yokusweleka kwelilungu. Angibingelele kuwena Kholos nabalaleli besakazo besiteshi sakho kwa SABC ekseni sibonga ukuthi usinikeze ithuba. Ngolwazi onwalo yintoni mhlambe eyenza umbutho weDA emngeni achaze ukuba ukudutyulwa kukaNdlovu kunxulumene namadabi ezopolitiko aqhubeka phayo week? Asisho ukuthi ezinyangeni ezingengaki nje siqale umkhankaso la khona ebesikade sitshela uhulumeni ukuthi aqinisekise ukuthi amacala okubulawa kwabaholi bezepolitiki uyawaphenya ngokusheshsha ukuze labo bantu baboshwe ukuze lokho kusenda umyalezo kwabanye abantu abasuke benemicabango yokuhlasela abaholi bezepolitiki. Kodwa sasingazi ukuthi ngelinye ilanga umkhonto uzogwaza ekhaya njengoba sekwenzekileke emngeni. Ukhansela uNhlaliyenza udujuliwe ngenhlamvu cishe ezu-10 noma ezu-12 emzini wakhe phambi kwezingane zakhe phambi kwankosikazi wakhe nengane yakhe eneminyaka emithathu. Ngokuzwa ke kwethu ngosibhinqa amakhasane siyathola ukuthi engathithi ukudujulwa kwakhe kuhlangene nenhlese yezepolitiki. KwaZulu-Natal ke iyaziwa kakhulu ukuthi akuyilibuyayo uma ngabe buza ngasekubulaweni kosopolitiki. Ingakho sasihlaba ikhwelo kuhulumeni ukuthi akaphuthumise ukubopha igilamkhuba ezihlalele ukudubula osopolitiki KwaZulu-Natal. Asikusho ukuthi inhliziyo zethu zibuhlungu ngoba uNhlaliyenza omunye wabaholi ebebesebenza ngokuyinikela nangokuyikhandla besebenzela ukuthuthukisa umphakathi waKwaZulu-Natal. Aphinde futhi aqinisekise ukuthi iCaucus noma isigungu seDA emkhandlweni umngeni eqinisekisa ukuthi wonke umuntu wenza umsebenzi awukhethelwe umphakathi. Uhlungu ke ukuthi namhlanje sithola isesimeni la khona sekufanele siye komfihla ngenxa yemphulukudu ekhona ngaphandle uhulumeni angayimisele uqinisekisa ukuthi uyayibopha. Mnumzana uNgeni iyathusa kakhulu xa uzawuthi apha udutyulwe nge10 bullets. Into ethi noko aba bantu bebesenza lento bebefuna uqinisekisa into okubana bamshiya ebhubhile and nengenene singathi into okubana ibihit kuba kaloku kuyaphawuleka into okubana akho nto zithathiweyo apho singatsho mhlawumbe into okubana hayi ibiyirobbery. Phambi kokuba uNdlovu abulawe ebeke wachaza ukuba uphila ngoloyiko. Ingaba mhlawumbe singatsho into okubana ebekrokrela ukuba kukhona abantu abamlandelayo. Ngaba mhlawumbe ikhona into athe wabe kanti uhlebela umuntu othile wadiza ngoluloyiko athi ebenalo? Ngokolwazi lethu eprovincial office bingekho izinto besike sayithola bekhomba ukuthi kunabantu abamzingelayo.
kodwa ke sicabanga ukuthi abantu abanolwazi olujulile ngalokho ngoba kwezinye izikhathi sike saba nawo amakhansela bekade ethola ingcingo zokwesatshiswa kodwa ke igcine sekuyinto engathi iba samkhutshana kodwa futhi besingakaze sizwe ukuthi uGatsheni uke wavula icala noma wabikela amaphoyisa ngokuthi uthola insongo zokubulawa ingakho nathi kusethusile nje ukuthi ngabe imbangela yokubulawa kwakhe yini ngabe ingenxa yomsebenzi awenzayo njengosopolitiki ngabe ngenxa yomsebenzi awenzayo njengosotswephe emkhandleni uqinisekisa ukuthi amakhansela onke kufanele aze emsebenzini futhi wonke attend yonke imihlangano kamasipala aphinde participate ngabe ubulawela ukuthi ngoba eyikhansela futhi eyikhansela le-DA liqinisekisayo ukuthi okungenani abantu ama-basic needs bayawathola ngabe udutshulelwe ukuthi abantu nje ebebemzonda ingakho wasathina uhlwemini kodwa-ke siyacela ukuthi amaphoyisa aqinisekise ukuthi aliphenya lolu daba ngokushesha futhi nathi njengenhlangano ye-DA KwaZulu-Natal siyimisele ukuqinisekisa ukulekelelana namaphoyisa nokuzama ezinye indlela zokusheshisa uphenyo ukuze amaphoyisa akwazi ukusheshe abathola ababulali ngoba lokhu akuyona into okufanele ivunyelwe noma ibukelwe ngoba kusho ukuthi kusasa njengoba namhlanje njengoba kunhlaliyenza kusasa kungenzeka futhi sivuke sekunelinye ilungu lethu eliduduliwe akuqali ke nokho kusehlela lokhu ukhansela uSwelakhe Shelembe umasipala ongaphansi kwasebaqulusini useke wadutshula amahlandla amabili naye ngenhlanhla nangoThixo wasinda akugcinanga lapho ukhansela uphela Imsomi ongasekho ngenxa yokugula naye wake wahlaselwa futhi emzini wakhe amahlandla amabili so ukuhlona kaNhlaliyenza kusho khona ukuthi umkhokha wokudutshulwa kwabantu mina noma ke kwabaholi bethu la KwaZulu-Natal kusuya ngokuya wanda silokhu simncenxa kodwa uhulumeni ukuthi siyacela ukuthi lolu daba aliphuthumise futhi alibhekisise kungemve ukuthi sikhulumela amalunga e-DA kuphela kodwa sikhulumela wonke umuntu owumholi wezepolitiki KwaZulu-Natal ukuthi uhulumeni siyamcela futhi siyamnxusa ukuthi aqinisekise ukuthi lezi zinto uyayiphenya nalezi igebengu uyayithola ukuze sinqande ukubulawa kwabaholi kodwa-ke kubuka sengathi kufana nokuthi sithela amanzi emhlane wedada kodwa futhi sizikuliphonsa-ke ithawula sizolinda ukuthi uphenyo lukahulumeni lusithatha lusibekaphi kodwa sikusho ukuthi ukushona kaNhlaliyenza kusilimazile njengeqembu futhi nomndeni wakhe ebulawa phambi kwankosikazi wakhe nezingane zakhe okubuhlungu kakhulu ushiya ingane enezinyanga ey'ntathu izelwe akasekho njengobaba sihlale sikusho-ke ukuthi uma ngabe kuwukuthi kunokuphambana kwemibono politically noma emhlanganweni noma ungaboni ngasolinye kuhle abantu bahlale phansi baxoxe uNkulunkulu siphe ingqondo ezingicabanga ngaphezulu kwezilwane ukuthi masihlaleni phansi sixoxisane sibonisane sivumelane la kufanele sivumelane khona siphikisane futhi la sifanele siphikisane khona kodwa hayi ukuthi kuze kufike la khona umuntu edecide uthatha umphefumulo womunye umuntu abantu abenze lento abantu abanobulwane ukuthi abantu abangeke abangasoze kwathiwa isimo sabo sophinde sibuyele ebuntwini awukwazi ukudubula umuntu ngenhlamvu eziwu-10 bese siphinda sithi umuntu isenzo sobulwane leso esifuna ukugxekwa futhi ngayo yonke indlela ukuze nabanye babone ukuthi akuyona into okufanele yenziwe kumuntu ukubulala umuntu umbulaliso kwesilwane futhi naso isilwane ongeke uzusidle ngoba isilwane uzosidla ngeke usibulale ngeinhlamvu eziningi kangaka and siyaqonda bana noko akhona amaphulo kahulumente abekwayo uqinisekisa ukhuseleko kodwa umhlanezolo sisoloko sisiva into okubana kukhona umuntu obhubhileyo and ubhubha ngawo lo mpu eyona nto ibhlungu nawe oyikhankanyayo nokukuba uNdlovu uye wadutyulwa phambi kwenkosikazi nabantwana bakhe uyatsho into okubana oyena umncinci uneminyaka 3 kuyacaca ukuba ngoku nosapho lusenoloyiko lusenoxinzelelo lwengqondo ndiyathanda ufumanisa into yobana zikhona mhlambe inzame enizenzayo nibambisene nonogada uqinisekisa ukuba usapho lwakwaNdlovu lukhuselekile khuluma nawe nje msakazi nabalaleli sizohamba futhi siphindele khona emndenini wakaNdlovu ukuyobheka isimo sakhona ukuthi bahleli kanjani ngoba njengobusho nje wonke umuntu wethukile kwi-DA nathi siyayibuza ukuthi mhlawumbe nje ubukhuluma nami namhlanje nje mhlawumbe ukhuluma nami okokuqala okugcina nami uzozose kuthiwa sengiduduliwe ngoba kuyacaca ukuthi umnyango uvuliwe umbhobho wesibhamu ubheke kuwona wonke umuntu kodwa-ke umndeni sibambisene nawo nokulekelela nokululeka abantwana nokuzama ukuthi
ube nokuvikeleka okwesikhashana ngalesikhathi amaphoyisa esaphenya. Kuthe kwabe kanti nikhupha ne-reward yokuba umuntu mhlambe onolwazi aze ngaphambile uzibuza into yobana ingaba lo muntu ulapha ekuhlaleni basuka kweyiphi indawo abantu abazawenza into efana nale njengokuba kaloku siqonda into yokubana amaphilo enokhankaso lonyulo ingakumbi uChris okhankasa unyulo ingaba mhlawumbe aniboni ngathi abo benze oku bafuna ukuniphazamisa kwizicwangciso zenu njenge-DA? Ucace wathi bawe kade lemhlophe ehlungweni ukuthi abantu laba abazama ukuthumela umyalezo thizeni kuthina njengeqembu le-DA uzokhumbula ukuthi asinawo umlando okubulalana ngaphakathi eqembini lethu futhi asinawo umlando okubulawa kwabaholi ithina okusho ukuthi njengamanje izembe seliqalile liyagawula sesiyakhonjiswa ukuthi nakuthina sekuzoqala kungcwatshwe njengoba kade kwenzeka kwamanye amaqembu ezepolitiki umkhuba ekade siwukhuza kwezinye indawo namhlanje usugawula ekhaya kuthina. Kodwa siyathanda ukuqinisekisa abalaleli nababukeli ukuthi sizoqhubeka nemikhankaso yethu ngoba ekugcineni kosuku umphakathi usikhethela ukuthi siwumele futhi usikhethela ukuthi siwumele siwulethele idingo futhi siwukhulumele la kufanele siwukhulumele khona. Ingakho ke singeke sisikwazi ukuthi sime noma singaqhubeki nemikhankaso yethu ngoba ekugcineni uhulumeni okhona siyakholelwa ukuthi ufanele ukushintshwa futhi siyakholelwa ukuthi i-DA kuphele ngakhona ukuletha idingo zomphakathi njengoba senzile kumasipala wasemngeni nakuba ukhansela uNtaliyenza Ndlovu eshonile eshone ngesikhulu isihluku kodwa uvele entweni owayekade passionate ngayo ufele emsebenzini wakhe ushonele la khona wakade eyimisele ukushintsha impilo zabantu ushone esevele sewuqalile uhambo lokushintsha impilo zabantu siubonakala sekukhanya phambili. Ngicabanga ukuthi kanye nabantu abamshayile kuba abantu abebenomona wentuthuko bebeyibona iqhubeka ngaphansi komasipala wasemngeni. Umasipala lo esanda kuthatha nje ngo-2021 elections kodwa umehluko usumkhulu kakhulu compared to abanye omasipala abakhona la KwaZulu-Natal. Ngicabanga ukuthi ke nakhona la ukuzama nje ukusinqenda impiko ukuthi sesabe futhi singaqhubeki nokusebenza. Kodwa iqiniso lithi umphakathi uyasidinga ngaphandle futhi umphakathi wethembele kuthina. Laba abaqhubeka nokusibulala nabaqhubeka nokubulaloza kwethu ngokubadubula ngesihluku bebashisa imindeni yabo abakucabange nabo ukuthi ngelinye ilanga uNkulunkulu uyophendula ngoba nabo banemndeni futhi banemndeni okufanele bayondle babazali emndenini yabo bayathandwa emndenini yabo. Angekho umuntu ofuna ukuphuma ekhaya emsebenzini eyosebenzela umphakathi uyabuya lapho ulandelwa iqulu labantu elizomdukulela phambi komndeni wakhe. Isihluku lesi itrauma lengeke iziphele emndenini naseyinganeni noma singayiswa kuyiphi i-counseling kodwa isilonda lesi siyohlala isibhibha njalo ey'nhlizweni zabo. Nabenzi bokubi siyacela ukuthi bafikele ubuNkulunkulu ngelinye ilanga bayilethe emthethweni bazokusho ukuthi bakwenziswe yini lokhu yini lenza ukuthi bebecabanga ukuthi ngeke izikwazi ukuthi kuhlalelwe phansi ixoxwe kunokuthi bathathe umphefumulo kaNdlovu bamshisa izingane zakhe nonkosikazi wakhe. Unembeza sizwe esinsundu. Mnumzana umngemama sibambe ngazibini ngexesha lakho siyathemba into yokubana ngenene usapho lwakwaNdlovu luzawufumana induduzo nakubeni kukubi nje kodwa ke okungamandla anga umthetho ungadlala indima yawo. Enkosi kakhulu ngexesha lakho. Siyabonga kakhulu kuwena msakazi nababuyeli besiteshi. uNkulunkulu anibusise. Siyabulela enkosi kakhulu. Bukeli ke lo besithetha naye ibinguye umnumzana Sithembiso Ngema sekela sihlalo wombutho we-DA kwiphondo laKwaZulu-Natal ebecacisa banzi ngesiganeko sokubulawa kukaNhlalayenza Ndlovu ebengumbhexeshi oyinhloko kumasipala wasemngeni. Uyanqina ngenene embukeli into yokuba ukubulawa kwakhe bekunefuthe lezopolitiko kanti ke zithe qolo ukuxhaphaka iziganeko zokudutyulwa kosopolitiki kweli phondo. Siyathemba ke mbukeli into yokubana usapho luzawufumana induduzo kwaye ke namapolisa adlale indima yawo. Masithi qhwike evenkileni sibhatala amatyala bukele ekhaya jikelele. Umbukeli liququbeleke laphayana esifundazweni saseGauteng kakhulukazi eGoli nje amazinga okushisa alapha phakathi ka14 degrees kanye no25 kulindeleke nje nemvula ewu30% kodwa ke ukuzuzozwa okubanzi ke noma okunzulu ngesimo sezulu ake sishone khona siyobona ukuthi kumi kanjani nakwezinye indawo.
Asiphinde sikwamukele mbukeli Ekhaya Jikelele kanti mangabe siqhubela phambili izindaba esikuphathele zona zibonakala zanda igameko zokuhlaselwa kwezisebenzi zezempilo kulelizwe kanti ke lokhu sekubafake amanzi emadolweni abanye bakulomkhakha njengoba kusanda nje kwenzeka isigameko la kuhlaselwe khona umhlengikazi ingabe siqhamuka phela lesihlava nanokuthi yini engenziwa ukunqanda lokhu silandeke unobhala wenyunyana iDinosa esifundazweni iKwaZulu Natal uMbali Sabela Mbali asikubingelele sikwamukele ohlelweni ngiyabingelela ababukeli emakhaya ngibingelela nawe noXolo. Ingabe kuthini ukuphawula Mbali kweDinosa ngalezi igameko zokuhlaselwa kwabahlengikazi kanye njenge nezinye izisebenzi zezempilo? Njengabaphathi babasebenzi siyashaqeka ngalesi senzo silokhu siqhubeka unyaka wonke ngoba belokhu zenzeka kodwa bengabulawa bekhonjwa ngezibhamu zithathwa imoto kodwa bengabulawa kodwa lately into esesiyibona manje ukuthi sebenakho ukuthi nokuthi bebulawe and abantu ababatargetile abantu besifazane lesisenzo lesenzwa umphakathi ngoba abantu abenza lezi zenzo abantu abasemphakathini zisiphatha kabi kakhulu ngoba abantu abasazizwa bephephile ngokuthi beyemsebenzini lapho abasebenzela khona and labo abantu bephuma beyosebenza seyobosiza umphakathi lokho kuchaza ukuthi umphakathi mhlawumbe le service esihambisayo noma manje abasebenzi bethu abasayidingi mhlawumbe ingakho benza lento esenza abasenzayo kusiphatha kakhulu futhi kuyashaqa kakhulu ngoba njengoba ubona iDepartment of Health ukuthi inenkinga ye shortage of staff istaff asikho so uma sekukhona istaff esihamba emhlabeni ngokuthi sise line on duty lokho akufanele ukuthi kwenzeke. Ngokubona kwakho Mbali mhlawumbe zithini izathu zokuthi lezi igameko zenzeke lezi igila mkhuba yini esuke ziyifuna kahle kahle mengabe isuke zenza lobugebengu? Igila mkhuba into esuke zifuna ifuni kodwa into eyibuhlungu kakhulu ukuthi baye bekhomba abantu abanini beyimoto noma o-driver beyimoto ze-state ngeyibhamu akukho kumnandi ukuthi umuntu akukhombe ngesibhamu ngoba lo usuke sekwenzele ukuthuka nokho kuthiwa i-trauma okungaphezulu kwenza nanokuthi lento abayenza umuntu esifazane kuphela and lezi ndawo lezi okwenzeka kuzona lezi ndawo sithi zingama-hotspots ezaziwayo lokho kusho ukuthi ingeke khona indlela yokuthi ivimbe lento it's either ama-services ayavalwa kuphela abantu bengaphumeli ngaphandle basebenzela ngaphandle abantu befuna usizo bezesibhedlela noma uma behamba bephuma be-escort amaphoyisa noma kuqashwe abantu lama-security la kuthiwa i-VIP protection lokho kuzokwenza ukuthi abasebenzi besebenze ngokuyikhanda nangokuyithemba ukuthi bazi ukuthi nabaphephile ngoba awukho into ebuhlungu ukuthi uyahamba uye emsebenzini awazi noma uzobuya noma cha. So ngaphandle mhlawumbe ukuthi kube nama-security Mbali ikuphi okunye mhlawumbe obona ukuthi kungasiza ekutheni kunqande lesihlava? Ukuthi umphakathi nama-institutions ama-clinic nezibhedlela kusebenzisana ngoba abaphathi bomphakathi abaveli uma sekwenzeke lezi igameko izolo benga-ele Mlazi eklinikhi lapho unesi ephucwe khona imoto yakhe ekuseni ethi uyapaka uzosebenza kodwa abaphathi bomphakathi asikwazanga ukubathola emafonini abakwazanga ukuvela sibezohlangana nabasebenzi bebonisana ukuthi yini abangayenza ukusiza lesi sihlava sehlakaleni lokho kwenza ukuthi sibone ukuthi na umphakathi futhi lama-services esiwalethile awafuni noma umphakathi awukwazi ukuthi uprotect abasebenzi abazoletha isiza kusebenza endaweni yabo so lokho kudinga ukuthi umphakathi nezibhedlela nama-clinic kusebenzisana uma umphakathi ungezi kuthini uzosebenzisana nathi ukuthi kube khona ukuphepha kwabasebenzi ngcono ama-service avalwe ukuze abantu beyosebenza lapho bazokwazi ukuthi baphephile. Mhlawumbe likhona yini ke iqhaza okumele ubone ukuthi lenziwe uhulumeni ukuthi naye azame ukuthi anqande lesi sihlava? Okukhulu kakhulu ukuthi aqale alungise indaba ye-security noma indawo lapho kusebenza khona abantu bethu ukuthi iphephe. Okwesibili ukuthi la kuthiwa khona ama-hotspots iy'moto azingaphumi zinga-escortiwe ama-SAPS azingaphumi kunalokho akuphume ithenda yokuthi kuqashwe ama-VIP protection lezi imoto ey'nkulu nabantu abaphatha iy'bhamu ey'nkulu ama-security aphatha iy'bhamu ey'nkulu ukuthi be-escorte lezi imoto ihambise ama-service kunalokho amanavalwa ama-service engabenziwe amanesi asebenzela isibhedlela ngaphakathi angaphumeli ngaphandle ngoba akekho ngempela umuntu ofuna ukuphuma angazi noma uzobuya noma cha futhi bese kwenzekile lezi gameko abasebenzi abakwazi ukuthi abakhokhelwa ama-cellphones abo abakhokhelwa izinto zabo esuke beyiluzile lokho kusiphatha kabi ngoba akekho umsebenzi osuke ethi emsebenzini ufuna ukuphuca ifoni namhlanje ufuna ukukhonjwa ngesibhamu lokho kusiphatha kabi kakhulu ngoba umqashi kufanele enze okusemandleni ukuthi abasebenzi baphephile emsebenzini. Sazikhona mhlawumbe wembali ingxoxo esenihlelile noma esenike nabanazo ke mhlawumbe nezinhlaka kahulumeni ukuze nizame ukuthi nibonisane nithola isisombululo? Yes zikhona ingxoxo ngoba emva kokuba kuhambe unesi lo odutshulwe lapha eMontobelo u-MEC
wasuspendile noma wavalile ukusebenza kwalokho kwa-outreach lokho kusenza ngaphandle. And izolo sibe nengxoxo nomphathi wasemshiyeni ukuthi ngcono laba abalanda imoto emshiyeni beka emaklinikhi abayilandele emshiyeni ukuze bezophepha ngoba bahijack uma bese bongena ema-clinics laba abasebenzela kuwona. So zikhona ingxoxo eziqhubekayo. Le ama-VIP protection nayo siyibekile futhi ku-MEC ukuthi siyacela ukuthi okungalokho kube khona ama-VIP protections ngoba lokhu kuhlasela ngeke kume manje noma mane kuvalwe nje lama-services ukuthi kuyosetshenzelwa ngaphandle abantu besebenzela ngaphakathi ey'bhedlela nasemaklinikhi ukuze abasebenzi bethu bezophepha. Yilezo izinto esiyibekile kubaphathi nanokuthi uma sekwenzekile lokhu abatshengise phela ukuzwelana nabasebenzi beze kubasebenzi obaphathi bezoxoxisana nabasebenzi bebanikeze nalokho kuthiwa i-trauma counselling ngoba abantu abasebenzi suke bethukile ngesenzo suke senzeka. Akekho umuntu ofisa ukuthi emsebenzini ezoqhuma isibhamu asibona amaphoyisa thina sakho ukufundela ukuba amanesi kuhlenga impilo zabantu ayi ukuthi sihambe sivika ibhamu siye emsebenzini. Manje Mbali akubaqoquzeli yini mhlawumbe abahlengikazi ke ukuthi bagcine sebeshiya emsebenzini? Kudweba nje siphi isithombe ngezwe nanokuhlaselwa kwabahlengikazi kanye nje nomkhakha wezempilo kulelizwe. Uyabona nje abantu abaningi bayashiya ka-Department of Health u-public baya ka-private. Babalekiswa yini izo lezi gameko lezi. Abanye bayabaleka bahamba baya phesheya. Ngani ngazo lezi gameko lezi ngoba babona ukuthi abaphephile nomqashi futhi akabanakile ukuthi bephephe emsebenzini. Abaningi impela bancamela ukuyosebenzela ama-non-government organization ngoba babona ukuthi cha kunzima ngalabo bahijackwa nsuku zabo kusame bephume bosebenza kodwa futhi bawuthanda lo msebenzi wabo ukuthi behambe behlenge umphakathi. Lokho kwenza ukuthi ngempela singimemezele ukuthi ngoba thina njengenyunyana asifisi ukuluza ama-members ahambe e-South Africa kodwa lokho sifisa ukuthi i-profession yethu ikhule. Ukukhula kwe-profession yethu kulele ekuthenini nomqashi akwazi ukunakela abasebenzi bakhe. Uma enakela abasebenzi bakhe lokho kuzozisa abantu abaningi nabasesikoleni bafisa ukuba amanesi. Okwamanje kunzima ukuthi umuntu ophuma ka-matric engafisa ukuba yinesi ngenxa yezimo amanesi abhekana nazo. Uma engahlaselwanga ukuthi iphucwe imoto bahlaselwa yibona abantu abangama-patients bafike bezobahlasela bebashaya. Lezo zimo lezo zenza ukuthi ngempela i-profession yethu ehlelwe isithunzi enaso ngoba i-profession yethu ibaluleke kakhulu ngaphandle kwenesi ngempela ngabe sonke asikho emhlabeni. So siyacela siyancenga futhi umphakathi ukuthi awuzame ukuthi ukuprotecte abasebenzi bakahulumeni bonke especially amanesi njengoba lezi zigameko ezenzayo umuntu ayikho ngathi nefundo yakhe efundile kodwa ahlalele ukuthi ahlukumezeke every day ehlukunyezwa umphakathi athi uyawusiza. Ninganikela yini wemba lenkantolo mhlawumbe niyokhala nicela usizo khona? Sizokwenza lokho sisazohlala phansi sizoba nemhlangano nabaphathi abaphezulu ku-NEC kwinyunyana yethu ngesonto elilandelayo lelezayo lapho sizofike sikudikide lokho kuhlasela ukuthi singenza kanjani ukuthi sisize ama-members ethu ngoba kukhulu kakhulu and kunzima kakhulu and sibe nayo sizoba nawo umhlangano ophuthumayo no-MEC waka-health lana eprovinsini befanele sihlangane naye izolo wayeseba namanye ama-commitment kodwa sizoba nawo umhlangano ophuthumayo naye uma ngaphelanga usuku lanamhlanje sokuhlangana naye kusasa ngoba namhlanje sizoba nesigungu esiphezulu seprovince se-meeting PEC ukuthi sidikide zona lezi inkinga ezigungathe iprovince. Kudweba siphi nje isithombe ngezwe ukuhlaselwa kwabahlengikazi kanye nje nomkhakha wezempilo kulelizwe ngoba ngiyezwa ukuthi uyasho ukuthi ke abanye abahlengikazi impela bayashiya emsebenzini abanye sebekhetha ukuthi baye emazweni aphesheya bayosebenza khona mhlawumbe yisiphi isithombe esidwebeka ngeNingizimu Afrika? iNingizimu Afrika ngaphandle kokunanaza sekuyizwe elingaphephile and uma ubuka kakhulu kula province yethu kwaZulu Natal isibhamu sokumdlalo nje sekulula nje ukuthi uphuma la emgwaqeni kube kudutshula umuntu phambi kwakho uma engadutshulwanga wena. Lokho kukhanda isithombe esibi kakhulu emazweni angaphandle nakuyizwe nje bansi iSouth Africa yonke ukuthi asiphephile. Lokho kuchaza khona ukuthi kufanele ngempela siqinise ezokuphepha kufanele ziqine. Siyethemba ukuthi lamaphoyisa azobuya kwi-training azowenza umsebenzi. Siyawubona nomsebenzi we-NIU ukuthi awuqhubeke ngoba lokho okwenzayo ngempela ukuthi uqoqe ukuphepha emphakathini nomphakathi uwathemba amaphoyisa ngoba enye into edala yonke lento ukuthi nomphakathi awusawathemba amaphoyisa. Lokho kuthembana kufanele kubuye ukuze uzokwazi ukuthi kusetshenziswane ngoba omunye umuntu usefincane ngisho uku-reporter i-case emaphoyiseni ngoba bazothi bayaphenya kodwa ufike uyo-report i-case bengezi ukuzobuza noma bezosesha ubufakazi uhambisa i-case kuphela inyanga kuphela amasonto kodwa lutho ukuthi kufike umseshi ezokutshela ukuthi usesha icala lakho. So lokho siyafisa ukuthi nomnyango wamaphoyisa uzama uqinisa isandla
uma ukuthi mhlawumbe amaphoyisa adinga usizo namasosha se-South Africa abizwe ukuthi uzoqinisa ukuphepha e-South Africa ngoba ngempela izimo esibhekene nazo azizihle kahle futhi zipainta isithombe esingesihle kahle ezweni lonkana. Sibonga kakhulu ke Mbali ngesikhathi sakho lapha ekhaya Jikelele. Sethembe nje ukuthi ke nezisombululo bakithi zingavela ukuze kwazi ukuthi kusetshenziswane ngoba phela kungaba umshophi omkhulu kube inkinga enkulu engavela eNingizimu Afrika ukuthi yona lemphakathi enizama ukuyisiza igcina ingasalithola usizo ngoba nayo izogcina isikhahlamezeka abantu bazolahlekelwa impilo yabo njalo njalo. Sethembe nje ngathi ngingasithola isisombululo mangabe senixoxisana nezinhlaka ezahlukahlukene. Ngiyabonga kakhulu. Mbukelikelo besikhuluma naye uMbali Sabela onobhala wenyana iDinosa lapha esifundazweni iKwaZulu Natal. Kanti ke njengamanje mbukelisa siyaligoqa ke ihora lethu lokuqala sesongena ke ehoreni lethu lesibili sizothi nje ke qu 8 olo bese sibuya ngihamba phambili.